Ngibingelele-ke bathanda umculo nje wonke, abathanda umculo wamaJoda. Umfana kaZungu lobingelela umaJoda. Umuntu-ke ofike kunganakekile emculweni. Sihambe wazenza wazalwa ngo-2 futhi ngichaza ukuthi project amabili, enye ibizwa ngamaJoda, enye ibizwa indlela ebika ngempela. Leyo kuyiqembu elenza iphasika lena yamaJoda. Njengoba ningizonda nje, ngizondela ikhono lami ngithi. Njengoba ninje njengoba ningenabani, njengoba ningizonda nje, ngizondela ikhono lami ngithi. Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ayumona, ayumona. Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ngithi lingahlangana kanjani amadoda ngegama lomunye umuntu? Ayumona, ayumona. Njengoba ninje njengoba ningenabani, njengoba ningizonda nje, ngizondela ikhono lami ngithi. Mama ngengale ngamalanga, mama ngengale ngamalanga, mama ngengale ngamalanga. Bele bele manje, okuyiyona-ke engikhuluma ngayo njengamanje ukuthi iyeza njengoba nje kuzoba umhla ka-1 nje, sizobe singelontshe yayo kwaMayimayi nezinye insizwa-ke ey'zofika izolekelela. Yona-ke iphuma ngomhla ka-29 Novemba. So-ke abantu baseThekwini bengayilindela ngomhla ka-7 ngoba amaphumulo eStenga
Scope ngilindela bona ngomhla ka-7. Ngobe ikhona isihloko sayo sithi unkonka ugoqela thathu. Yazi abaningi bazolokho beyibuza lo nto kodwa ke angizulokho ngichaza kakhulu ukuthi yini umuntu mayefuna ukwazi ukuthi abona lesi sibalo ukuthi unkonka athathe sesincane athathe sesidala ebese kuba iy'mpondo zazo zombili ezilwane ukuthi ziyefana yini uyobe seyithola lapho umphakela. Thumela inkunzi ngoxama kancane, nathumela inkunzi ngoxama kancane, nathumela inkunzi ngoxama kancane. Bafana namanga ngohlala ngengonyama, bafana namanga ngohlala ngengonyama. Hey, bafana namanga ngohlala ngengonyama, bafana namanga ngohlala ngengonyama. Nathumela inkunzi ngoxama kancane, nathumela inkunzi ngoxama kancane. Ngoba Dalale ngoma o bajabula abantu bathi majudu kana kanjani. Mangishaya le ngoma o zajabula insizwa zathi majudu kana kanjani. Mangishaya le ngoma zakikiza intombi zathi majudu kana kanjani. Usingathula kanjani mnandi ngoma angeke akusafuni. Asingathula kanjani mnandi ngomo nje akusafuni. Awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane uhlala kahle. Awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane uhlala kahle. Awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane, awukhoze ntombazane uhlala kahle. Usinothile wabamaphathini yazi ukhoza kahle. Unobonga sithole ukhoza kahle. U-Ayanda ngithi ukhoza kahle. Unokuzothwa kamkhizi ukhoza kahle lengane. Hayi ukhoza kahle. Nomvelo abazondi ukhoza kahle lengane. Hayi ukhoza kahle. Umini wabantombela ukhoza kahle. Yazi ukhoza kahle. Unomvelo abazoli ukhoza kahle. Angeke ngize ngithathe isikhathi eside kakhulu. Abantu bayamazi uMaJoja abaningi. So okwakuthi nje balungisa 7 ambaolanda naye CD and ngokuzwa kwami mina umnikazi wayo isiqopheleni eliphezulu inamashayisa awu-14 kusukela ku-1 nje kuze kuyophuma 14 ngizwa kumnandi. Akazi abathengi bayo ukuthi bona bayozwa kunjani kule ngezinto ey'hlukahlukene ngaphakathi njengenjwayelo nje
akutalajwa umuntu-ke kwamadoda bayazi abantu njengoba kuDisemba nje sidlulela abantu abagoduke kahle belalele iy'ngoma ezimnandi babe bephile. Siyaduduza futhi kwaba ney'nkinga siyakha nje indlela engisebenza ngayo-ke mina. Ngibonge nje nensizwa ey'ningi ikakhulu-ke ngibonge le nsizwa lokuthiwa-ke uMgezayo. Ngiyazi ukuthi abaculi abaningi bayasebenzisana nayo futhi bayakuthokozela lokho. Njengoba manje-ke ngomunye umuntu okuthokozelayo insizwa sisuka ndawonye nayo kodwa asikusebenzisi lokho kuba semsebenzini nje. Siyasebenza nje ngoba nami nowakhe nami nowami. Iphinde ngizobonga futhi lezi nsizwa-ke engisebenza nazo aziyiningi kodwa la efika khona kuyacaca ukuthi kuyasetshenzwa. Ipromo-ke nje namhlanje ngisuke nje ngiyoyenza amaphumulo esikoleni eTututu. Akungoba mhlampe ngikhetha iy'kole yini ngikhetha iy'ndawo yini kanjani. Ngeke ngize ngikwazi ukuyihamba zonke kanye kanye thina namuhla-ke ngikhethe nje ibe kodwa ngokulandelayo sesoya futhi namenye indawo sisebenza. Ngibonge abasengiqhubeka ngikhuluma kakhulu ngaze ngigcine sengithatha indawo yamakhosi. Ingoma sayishaya